Hayi sanibonani mabhakaneya ubabshabalala lo odume ngegama lika Mshengu uchairperson wala eSekunda branch. Namhlanje sesiyayilontsha ke le branch after 16 yonke years sayiqala ngo2011 kuze kube manje ngesikhathi iqala ile sasithatha khona ama triple and manje sesilontsha futhi silontsha ngetriple. Hey yabona nje lento sivele nje avele yaqondana kusho ukuthi thina vele nebhakabhaka siboma maqondana ngoba sinto eyiwani siyabonga. Okay, ithini injabulo Mr Mshengu ngoba nawo siyabona sesila eSekunda ama branch angena kuyaphithizela ngala futhi i-team yethu ishaya ama triple injabulo yonke nje sitshele ukuthi hey yazi ngeke ngayichaza injabulo enginayo mara inkulu kakhulu because wonke lama branch la ama branch vele ukuthi sibambisene nawo mangabe khona omemeza omunye uyafika nami bengihamba ngigijima ngingagijimela ukuthi beze kimi gijima ngoba kuba fowethu namhlanje nje cha sekuyinjabulo yodwa ukuthi naba bonke bafikile abangani bami kahle sizojabula sonke ngoba uzwa nje ikhala amahutsha vele kuqondene ne celebration le triple le okhuluma ngayo yeah. Okay, no siyabonga bamshengu ngiyabona sebakufuna nesigubhu mhlambe before usitshele isigubhu sishaya or khona mhlambe ubhathele someone hayi yime ngisishaya hayi uyashaya yeah, okay no siyabonga isikhathi sakho.